Le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe egameni likaJesu makhono lwangakholwa siyathemba ungene ukuzofunda ekubhekisana. Impilo itemporary. Kunamazwi akhulunywa umpostoli Paul etshela uTimotheo ethi emhlabeni asilethanga lutho futhi ukusobala mhla sibuyele emuva soke singaphethe lutho. Uthi-ke uJesu kuyomsizana umuntu ukuzuza izwe lonke. Shothi ukuzuza izwe lonke ila uthola khona inhlonipho ezweni, udunyiswe, ubongwe, waziswe, urecognizewa yizwe. Kodwa ekugcineni kosuku uyolahlwa umphefumulo wakho uyikubhujisweni. Impilo itemporary. Uma uJesu ethi kuyomsizana umuntu ukuzuza izwe lonke kodwa alahlekelwa umphefumulo wakhe, shothi okubaluleke kakhulu ngomuntu umoya wakhe ekugcineni kosuku. Abanye bethu sathatha izinqumo ngenxa yempilo etemporary. Sihambe siyolanda izilwane, sihamba siyolanda imithi, sayibophezela nasemshadweni enganaNkulunkulu. Singene lapho we wanted to enjoy impilo etemporary, but deep down enhlizweni zethu we know ukuthi after siwadrivile ama-Raptor, ama-Fortuner, noma BM, ama-Mercedes, sihambe ngalo lonke uhlobo ama-Ferrari, obani uhlobo lwemoto olusezingeni eliphezulu elijabulisa inyama yethu. Siyazi ukuthi emveni kwalokho siyolahlwa. Umoya wethu uyekubhujisweni kwaphakade, uyokhala imini nobusuku ungabi nokuthula ngenxa yezinqumo esizithathile ngempilo etemporary. Abanye osisi bethu bangena emshadweni enganaNkulunkulu, bahleli kuyo ba-enjoy ama-benefit ajabulisa inyama, but deep down enhlizweni zabo umoya ongcwele yabakhumbuza futhi nabo bayayazi ukuthi noma nga-enjoy impilo yesikhashana ngalo mshado, ngidrive uhlobo lwemoto ngiye noma yikuphi, kodwa uma ngiqeda la ngiye khona ngiyokubhujisweni, ngiyojeziswa kuphakade. Abanye bahleli emshadweni bakhipha abanye omama ngemithi, abanye bahleli emshadweni bakhanda lo baba kodwa akalahle ingane zakhe azohlala naye. uNkulunkulu uyazi ukuthi noma sewukwenzile lokho kutemporary, kodwa ngeke kube isiqhwaga forever. Impilo lesiyiphilayo itemporary. That's why ke kuyibhad ukuthi abanye bethu silande izilwane, silande sihambe sayothwala, sithwalile impilo etemporary. Akunandaba ukuthi mina uhlala kuphi, akunandaba ukuthi ama-property onawo mangakanani, kodwa ngicela ukukukhumbuza ukuthi uyowashiya, ngeke uhambe ngisho nomkhukho owodwa. Akunandaba ukuthi ingake imoto oyidrivayo, kodwa ngeke uhambe ngisho noyodwa. Noma ngathi bakufaka nethuneni uyobolela ethuneni, wena uyohamba umnqunu nezimpahla boba bokugqokisa zona ziyobola emathuneni, uyohamba ungaphethe lutho. Akunandaba ukuthi athina ama-achievement yakho, akunandaba ne-level of your intelligence, I don't care the level of your education. Kuyosala iy'tifiketi ziyolenga ubondeni, wena uyohamba wedwa. Mhla ufika ngala bese ulanda ngey'nqumo wayithatha ngempilo etemporary. So-ke asikuphileni esikuphilayo, sidecide sifuna ukudecide, siphile sifuna ukuphila, kodwa siyazi ukuthi impilo etemporary. Mhla uhamba uyohamba njengoba wafika, akukho hamba ukuphelezela ukuthi ngicela ukubabonisa ekhaya ukuthi ngisebenza kangakanani ku-temporary. Nalabo bakhalisa ngeke bakhalisa forever, one day you will pay. Abafowethu namhlanje ama-artist, abefundisi, abantu ey'nyanga nani bahambe bolanda bahambe bothwala, bahambe bokwenezela amandla ngoba bafuna ukusatshwa, bafuna ukudunyiswa, bafuna ukuphakanyelwa, bafuna ukubongwa, bafuna ukutuswa yizwe. Kodwa uSathane abakhohlisa ukuthi noma ningatuswa noma ningabongwa, but at the end of the day every one of you must pay the price. Umhlaba esiphila kuwona lo uyakukhokhela ukuduma, umhlaba esiphila kuwona lo uyakukhokhela ukuthandwa. That's why namhlanje babulawa izibhamu abahambe bofuna lempilo. Angisho ukuthi awufi ngesibhamu ungahamba ngifuna impilo, kodwa kukhona abafa because bahambe bolanda imithi, bangena engozini zemoto size sibakhalela ukuthi wafa amaqhawe kanti babulawa izilwane abayilandile.
usathane badlisela esitsheni esandleni ebabalela ukuthi sekusala emzuzwanyana uyahamba. Asikuphileni esifuna ukukuphila, but I'm here to remind you ukuthi impilo esiyiphila namhlanje i-temporary. Noma iziphi unqumo uyithatha namhlanje, you will account one day phambi kwaNkulunkulu. Khetha kahle, phila kahle. Ungakhohliswa yilesizukulwane siphila kuso namhlanje ukuthi okusala ngoba ngibusile. Ngeke ukujabulela ukuthi uyobusa 5 years bese ukhala kunaphakade, ngoba lo 5 years wakho mhla ufika ngalo khokho kuba ngathi kwaku5 seconds, and then you will pay the rest of your life. Umoya wakho uyobukhathazeka usha imini nobusuku. Ukuthiwa kule ndawo okuyiwa kuyona isibungu sakho noma impethu yakho nayikufa, umlilo wakhona ucime. Bonke abebangamaphikankani abaqhutshwe yinkanuko zenyama lezi ezibayenza bahamba bolanda izithwala, bahamba bolanda imithi, bahlukumezana nabantu, babulala abantu ngenxa yengcebo, abanye bahlanyisa abanye abantu, abanye bahambe bolanda imithi ukuthi abanye abahlanyi kube yibona bayovela. Everyone will pay. Futhi ukukhokha kwakhona noma sewuyibona ukuthi leso sinqumo ngangisithathele sasirong ngifuna ukuphenduka, loba lingasekho ithuba. Impilo i-temporary. Zonke inqumo oyithathayo qaphela ukuthi one day ungakhokhi impilo yakho yonke, ukhokhana ngeinyembezi. Ingcebo yasembusweni bomnyama iyakhokhelwa kabuhlungu kabi. Usathane unikeza iloni eyazi ukuthi angeke ukwazi ukuyikhokha. Indlela okuyikhokha uyokhokha ngomphefumulo wakho. Unjalo umbuso bomnyama.